Isambulo 7. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zimi emagumbini omane omhlaba, zibamba imimoya emine yomhlaba, ukuze kungavunguzi moya emhlabeni, naselwandle, nakowodwa umuthi. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka empumalanga, inophawu lukaNkulunkulu ophilayo, yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa ukuba ziwone umhlaba nolwandle, yathi, "Ningoni umhlaba, nolwandle, nemithi, size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo." Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu, 144, ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Esizweni sakwaJuda babekwa uphawu abayizi-12,000. Esizweni sakwaRubeni abayizi-12,000. Esizweni sakwaGadi abayizi-12,000. Esizweni sakwa-Asheri abayizi-12,000. Esizweni sakwaNafetali abayizi-12,000. Esizweni sakwaManase abayizi-12,000. Esizweni sakwaSimeyoni abayizi-12,000. Esizweni sakwaLevi abayizi-12,000. Esizweni sakwa-Isakare abayizi-12,000. Esizweni sakwaZabuloni abayizi-12,000. Esizweni sakwaJosefa abayizi-12,000. Esizweni sakwaBenjamini abayizi-12,000. Emva kwalokho ngabona, bheka-ke, isixuku esikhulu ebesingena kubalwa muntu, sivela kuzo zonke izizwe, nemindeni, nabantu, nezilimi, simi phambi kwesihlalo sobukhosi naphambi kweWundlu, sembethe izingubo ezinde ezimhlophe, siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso, samemeza ngezwi elikhulu, sithi, "Insindiso ngekaNkulunkulu wethu, ohlezi esihlalweni sobukhosi neyeWundlu." Nezingelosi zonke ezazimi zihaqe isihlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi, zakhuleka kuNkulunkulu, zathi, "Amen. Isibusiso, nenkazimulo, nokuhlakanipha, nokubongwa, nodumo, namandla, nokunqoba makube kuNkulunkulu wethu, kuze kube phakade naphakade. Amen." Elinye lamalunga lase liphendula, lithi kimi, "Laba abembethe izingubo ezimhlophe, bangobani, bavelaphi na?" Ngase ngithi kulo, "Nkosi yami, nguwe owaziyo." Lase lithi kimi, "Laba yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo, bazenza zaba mhlophe egazini leWundlu. Ngalokho-ke baphambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bemkhonza imini nobusuku ethempelini lakhe, nohlezi esihlalweni sobukhosi uyakumisa ithabenakele phezu kwabo. Kabasayikulamba, kabasayikoma, kabasoze bahlatshwa yilanga nakushisa kuni, ngokuba iWundlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa, libaholele emithonjeni yamanzi okuphila, noNkulunkulu uyakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo."